Bafuna ukushaya ngisho imithetho. AmaNazaretha acela nje ukuzwa izwi lakho. Kungesibusisi nendaba ezitha. Sibe sikhulu. Amen. Ukhuluma kanjani ndoda? uNkulunkulu abantu. Uthi shaka sishayeki umntakazazana khona bawushaka ngesaba bekuthi kushaka babushaka kwakuyipasi yasemashobeni utshani wabafazi bakanomgabi bebelutyebula behlezi emavini bayethushaka bekubusa kakube nkosi uyamemeza uyinkosi yodwa. Bembe, uNyazi lwezulu, ngibingelele ngibukele futhi abantwana engihamba nabo abangobaba, abango-anti bami, abanye bangabafowethu, abanye bangodadewethu. Ngithokoze kakhulu maNazaretha amahle, ngibingelele kinina nonke maNazaretha. Ngicela ukuba ngibonge, ngithokoze kakhulu isibusiso esikhulu kangaka engithe nanginikeza ithuba lokuba ngibe khona lapha entabeni eyingcwele ukuba ngizokhonza kanye nani sizwe sikaZulu esiholwa uNyazi ngokohlelo lwezenkolo yesintu sakithi kwaZulu, okuwuyena umprofiti uNkulunkulu njengesizwe asinikeze yena ukuthi akwazi ukuthi konke esidingayo ngokwenkolo yesintu sakithi kuhambe kahle futhi kube sohlelweni. Ngiyathokoza. Ngiphinde futhi ngizwakalise ukubonga okukhulu, ngiphinde futhi ngiphathe yona indawo engcwele lapha entabeni esikuyona ukuthi yila kumele sigqaje khona ngamasiko ethu. Kufanele lapha masilapha kule ndawo sazi ukuthi lapho sivunula khona imvunulo yakithi, ila sishisa khona impepho, sithinte nabadala. Iy'thunywa ney'nyanya zakithi ngemndeni ngamunye ngamunye. Ngicabanga ukuthi iyona ndawo yokugcina le, ngingasasho igodlo lesizwe, ngisho nje ngoba silapha entabeni ukuthi la sithinta khona konke okuyusiko lwethu. Ngicela ukuthi ngikugunyaze lokho nina besilo. Bengingezile nina besilo ukuzokwanda kakhulu ngenkulumo yokubingelela nje nokuzwakalisa injabulo enginayo ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sibe ndawonye kule ndawo. Kukhona amakhosi, ngijabula kakhulu mangibona amakhosi. Ngenhlahla amakhosi amaningi esinawo khona lapha ngibambisene kahle nawo, futhi ayikho futhi inkosi engingabambisene kahle nayo. Onke amakhosi sibambisene kahle nawo. Ngingaphothuli kodwa ngingakhohlwa futhi ukubonga kakhulu maNazaretha, kodwa futhi ngiphakamise kakhulu kunyazi lezulu mhla lufika esigodlweni kwakhangela. Anginawo amazwi okubonga umkhuleko enafika nawo. Ubaba wahamba wabusisa nesibaya esakhiwe yinina Zulu, engicabanga ukuthi umsebenzi waso namhlanje, ngoba kade nilandela konke okwenzakalayo, ngoba sike sahlala nobaba isikhathi. Ngiyamthanda ubaba ngoba akathe uyikha phezulu ukuthi cha kuzohamba kahle konke namacala khona. Ukuba mfushane nje nina besilo, amanga angeke eze emelane neqiniso. Ngicabanga ukuthi nizibonele nani, akukho okungesilo iqiniso esihamba nakho. Ngabe angikho lapha, ingakho nobaba wangigodla ngisemncane ngoba wayazi amaqiniso mina besilo. Ngithi sengiphothula nje, ngicela ukuba ngibonge kakhulu onyazini lwezulu, ngibonge kakhulu esilweni esingizalayo nasendodakazini ukuthi ubuhlobo, ngoba ngiyaqala mina ukuthi ngifike lapha ekhaya, kodwa ngokuthi bona bayihambile le ndlela, unyazi lukuqinisekisile ukuthi nami ngiyaqhubeka nayo. Ngithokoze nina besilo, ngithokoza kakhulu Shembe unyazi ukuthi ngizinikele, ngikhona ngenhlahla nawa namaduna engibambisene nawo, siyohlezi sikhona Nhlanzi, siseduze kwakho, sikuvikele, sihambe nawe ukuze sizwe sihambe indlela eqondile nendlela enobuNkulunkulu. Sikhona thina Nyazi lwezulu. Ngiyazi ukuthi izibongo zethu nonyazi cishe zifane, basiphika besazi. Nina besilo ngithokoza kakhulu, akuthi ngimfisela ngoba ngiyazi ukuthi ngoba nilapha kule ntaba nje nizokhulekela futhi nizocela uShembe umdali unyaka omusha, unyaka onezibusiso, unyaka Oyimpumelelo. Ngakho-ke nonke ngamunye ngoba nilapha, akuthi yonke imikhuleko yenu enize ngayo ukuzoqala lo iwona New Year wethu-ke lona. Ukuthi konke kuhambe kahle, zonke izifiso zenu zemukeleke ezulwini. Nami ngokunjalo ngiyanikhulekela, ngiyathokoza, iNkosi inibusise. Isilwane esidla amaqabunga aphezulu ezihlahleni, ezinye ezidla amaqabunga aphansi, ngobufishane bazo kungafikeleli phezulu. Isilo esiphahlwe amalanga amabili, siphahlwe elakwaNgwane, saphathwa elakwaZulu. Inkosana beyiphika beyazi, incwadi yabhalwa ingonyama uqobo ubhejana, wayibhala ngesandla kazayisayina, yasayinwa isizwe samaZulu, amashoba eyinkomo zesizwe ezaluwela uphongolo sasibheke khona kwelakwaNgwane. Wenolala ube ngangemifula yezwe lonke lakwaZulu, uvuke ube ngangentaba yezwe lonke lakwaZulu. Wenolala ube ngangemfula yonke yaseSwazini, uvuke ube ngangentaba zonke zaseswazini. Wenolala nantaba, khula ngonyama. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu.